Sithola igcokama lana liphendula umsoco lithi ngavezi mama wengane yakhe bese ikhala uyaye ukuthi washaya intombi washaya uma wengane umuntu hayi zingake ngakwazi yasemabheleni bathi usikala ngathola usikala nginikonyana umfoka la qando velukapha msaqhuma kwabantu emzimkhulu ayisheba wagey ungcorosi bathi impunzi emnyama umfoka bheka umfoka sabatha phansi kwalana mgqobelo hlakathi yaqethu itshebe manje yahleka kancane fishifishi umfoka dlameni yahlala khona sikele ngathola angahambi ngathi angihamba noqwephe lethi uzabantu ukuthi uyiqusibini sengoye ngimthatha phansi Zasha sanibonani bafowethu umfoka amahlobo lona sibongiseni umfoka ntombela ovela le ehluhluwe bafowethu nginibingelela nje ngaphansi komzansi Trend TV la khona sisuke sikhipha sishiza uma sengikhona ukwazi ukuthi isifikile ke lensizwa lena esilethele indaba bafowethu engivula ngazo nje sithola igcokama lana liphendula umsoco lithi wonke umuntu akaveze uma wengane yakhe kodwa ke bafowethu ngithi angakhulumi kakhulu bafowethu angiveze nayo nje clip ingabe sengikhuluma kakhulu Sasha yami ngempela ufuna ukubona mama wengane nelocation uyabona ngizobaveza impela nje ngokuqala ngimveza ngiyabala ngithi wani wonke umuntu oveza ingane engaphosti ingane kadadewabo noma ingane kamfowabo ngoba igame yesikhofi impela lezi yakhala impela manje ngifuna umuntu aveze ingane nami ngisho mubi ngizomveza ngo7 umuntu aveze okwayo umuntu akaveza mama wengane yakhe bese ikhala uyaye ukuthi washaya intombi washaya uma wengane umuntu hayi zingake ngiyake lokho ngisho ukuthi la ngiqonde khona wonke umuntu obhimba bafowethu kanti noNjoko uNjoko uyifake zonke induku emjejeni bafowethu album kaNjoko iphumile abaya iphume iSaturday lesuka kuyo bafowethu vele wayifaka zonke emjejeni bafowethu asike silalele ukuthi uNjoko ngabe uthini bafowethu umpakelo ezinto ezafeholwa yangakithi ezayifaka imsila ngaphansi maqede izofuna usizo kwimindangela kakhulu bengithi anginikhumbuze abafana bami ukuthi icala liboli phela nina nadlala ngani wafika lesangoma sangakithi esizenza sanyanga bathi sesiumongameli namhlanje safike sathi hobosha mfana bezicela ukuthi seboleka isidingi sinikudunudunu ngoba ngasazi ukuthi uzosebenza nangempela ngavuka njema kuphela umcimbi kwathiwa isidingi sihamba sabonakala ngabizela umhlanganweni ngaselangeni hotel amaqede kwathiwa ngizonika imali kuze kube namhlanje nithi ngiyosungeza ngise ngifike kulowo muzi abangihlupha kuwo ngisho mina iminsizwa nje nithi niyolandelana nize nihlukane nalesangoma sangithi siyokufaka imbiza sikhathe nami ngabalekela zona wayenziwa njalo kusenethi ikhatha kuqala kambami indoda kho izolo ngaboze kube namhlanje futhi le mithi yakhe ayizishiye bakhuvumela izisu nje abazenza odunuduna ngithi isangoma sangakithi sibaphethe siyabathatha siyabahlohloloza njalo kuseni bathi vuka ukhathe ngikhathele mina suka imwe ngumpusho idwede evalinde limethulwe ngingezeka namaqede kuqo wonke selika kuvela isetha senyuka njengesiphamsomla ubahubhe ushiya kangalazi quality bafowethu wapita lapha ngendlela emangalisayo bafowethu ngithi nje angakhulumi kakhulu angidedele le clip abantu bebona yabo sanibonani wenzizwe thubani quality awuthi ngikuxoxela istory kulento yakho yomswenko le ukuba clean ikhona into enhle ngayo engiyifundayo mina ngiyafunda ukuthi wena uyafundisa ukuthi uma uyijongo nje umbhemo ke vele ube clean ube muhle be right sibone insizwa nezintombi be right kuhle lokho vele uma uyijongo vele ube clean and nawe ngizokuncoma izwe lilalele cha mfethu ayi clean right insizwa igcokama into shoda ngayo yinye ugazi ngebhadi kugazi ngeke uzumthole kugezeni into ozalwa nayo ugazi
Yingakho nje kuzosuka amadixa noma abantu abangenalutho noma abantu ke nje abangcolayo bathola abalandeli ngaphezulu kwabo. And leyo ngeke uyele ngisho enyangeni ngoba ugazi into ozalwa nayo. Futhi ke musu kungisukela mina. Ngiyakwazi ukukhonzile kodwa sibona abangani. Mina nawe. Mune inkinga naloko ibhena yawo mina ngiphuma ngapha eMkomazi boy. Ngizokhaba. Eva. Dan. Osgwebo sentambo naye uthola indondo lapha. Uwina indondo wabe sekadla kwigcokama elisha wathi angeke uthole impama ku DSD, angeke uthole impama kuphi kodwa awunandondo. Angeke dedele clip ivideo yakho lapha mfowethu nibone la suke umntana lapha khona mfowethu uyasha nje umntana lapha left and right ngapha mfowethu namshaphisana into engiweniswa abaculi bakaMaskandi bonke bebengikhankasela nabalandeli babo. Phinde ngibongele indlamlenze ufuzana ufaka mpongo selento ndayitholile enkulu engaka yokuhlonishwa kakhulu kaNombani akuhlonishwa Nombani ufana impela ngakamana gijima yovula umsakazo ngempela enyanya abantu ngoba futhi inyanya bonke abantu sebephumelele. Kodwa ngibe-understand okwathi ungafike ushawa uDSD ngempama endlebeni uphinde uzoshawa ngomavava ngempama endlebeni uphinde uzokhothwa kuyo lo ndlebe ngeke ngaduma inkanda. Bafuthi ngicela sim-understand yabo nje becula yethi ucela simthengele isidwaba siyoMaskandi ngoba sesimfanele akagqoki ibheshu yena unkosikazi ufuna isidwaba somthengela isidwaba futhi so bona senza kanjani lento ngicathiza nemali uzosithola ufaka amanqele isidwaba kunankinga. Ngiyabonga abafuthi mfowethu kade negcokama futhi lidedele ingoma la elidala lapha khona wonke umuntu sibonile lidala lapha uBobo umfana wepiki lata lapha uAli mfoka mgobe lata lapha abantu abaningi nje mfowethu asike siveza amaclip amancane la lisuke lidala lapha khona lithi liyabenyanya lithi liyabenyanya isikhova FM sawubona bafowethu umnandi kakhulu umculo kaMaskandi. Yithi khuphuka umsakazo wamabhinqa namhlanje ngimkhathela unqamboti intshisa amabhodwe uqobo lwakhe. Isikhova FM uhlelo siyabanyanya sawubona. Eshe msakazi njani? Injani no? Sikhona mfowethu uDosi Lempisi lomfoka njalo phansi wena. Ngithi ke msakazi sicela ingceso Sigwebo sentambo nangilowe mina. La tata. Isikhova FM semoyeni sawubona. Eshe mfowethu. Ninjani no? Ngawuphila ukhuluma noXolile Zoso okasebenzisa phansi kwaqanda. So ngicela unginyanisela idixa awunginyanisa kuzonke. Siyabonga bhuti wami. Isikhova FM sawubona. Yebo msasazi. Ninjani no? Hayi philile ngozomphela. Ratata. Uphela hle lo mfoka ngami. Phela ningenisa ubheke ihonga. Lo hamba ngequantum lamjitela. Kubeka ngami ngabe kade bamephutha manje ngibonga ithuba msasazi. Siyabonga mfowethu. Lishayile ihora nesigaba manje. Isikhova FM siyabanyanya sawubona. Isikhova FM siyabanyanya sawubona. Mangabe uphi nendawo Isikhova FM sawubona. Yebo mthathazi ngiyajabula ungene emoyeni lapha untomelini lapha phansi enkandla. Ngicela unginyanyise leli diqa la ngakithi kube uya ngama ngabe nelinika ubra. Ngiyabonga mthathazi. Siyabonga mlaleli. Lishayile ihora nesigaba manje. Liyaphela uhlelo satha bokugcina ogcina. Isikhova FM sawubona. Yebo mthathazi. Ninjani no? Siyaphila mthathazi. La tata. Undwabumba wakwaNdlovu empendle. Ngicela ninginyanyise uSigwebo nenqina lempene ngiyabonga. Siyakwa out. Anibona icala ungajezile thatha nanti uthatho lakho umkhulungwebe uphelelo yicala. Ayihlaba ngakhumbula umngani wami madoda icala lakhe ngisidadle ekhaya lisho kanje. Lalithi 20 years ago. Hey mina ngangekho lapho. Lathi number 1 waqala ngomfanele. Number 2, 3, 4 bese ngothula sibabu. Number 6, 7 awadonsa unsika yezwe. Laselithi uthe sekusele kancane ukuthi uvala. Wasuvala ngobheka ihonga. Ho! Eyakubhadi kulenja. Shuthi into nje ngatholanga lutho. Mina ngumhlakaza hlansi kusala amanxiwa bathi basibemtekatisa bathi malavisto wabanja. Umshaya wemfana zayiquba ifoto sibhodile esithize kwahlengezela amakhonda angakhona bhinqa imsile ufosa ngaphakathi ehlazini. Zindaba zakho. Utata ngizwe upresident wethu bafowethu siyambona
yena umuntu osikhathaza ngezwe lethu kakhulu, yena umuntu omthola ephawula kuphi nakuphi, uyakhala kakhulu. Ukhala kakhulu ngengoma ezohlukanisa unyaka kaMaskandi, uthi ingoma kaMaskandi ebengathanda nefisa ukuthi ingoma kaMaskandi ziyimele zibe zodwa, kube ukuthi u-top 10 kaMaskandi. Kodwa ke angingachazi kakhulu bafowethu, angeke ngidedele clip wonke umuntu amuzwe ukuthi uMacingwane ukhala ngani. Bafowethu abantu abaningi uMacingwane bamthatha njengomuntu ongekho serious, kodwa izinto akayishoyo ziyakha kakhulu. Angidedele clip ke bafowethu beyibona abantu. Ilo doti kwalo moment usiphethe. Bonakala ke manje. Akhuluma kaMasho ngizumlando umculo. One, ngicala ngisineke lapha nje indaba yoKhosi FM. Khosi FM ngisuka khona. Ngabe umsakazi abangazi bengumsakazi uKhosi FM. Cela ke ukuyethula isaluleko uKhosi FM ukuthi sesibonile iminyakeni edlule kusukela kwaqala indaba yokubaluleka kokuhlukana konyaka. Njengenkosi yamabhinqa, njengopresident wamabhinqa, sikubonile ukuthi ushilo umuntu ekhala wayedeserve ukungena enyakeni omusha ngalesi sikhathi sika 2004, kodwa kuzange zikwenzeke ngeyinkinga ke zaba khona. Phinde futhi ingoma yesibili eyacrossa the borders kwazoba ingoma Simona Lufanta kamroza mfuka phakuthi official umchayipha simnike nomfo lo zathi wasihamba ngenyawo umkhathazi. Into eyenzakalayo ke nganza kwethu ukuthi emveni kwalokho ingoma kanti encane ibe hit impela, kodwa ayizange ifane nengoma kaFandam nengoma yoshini umthekhala. Nengoma kaMgodi ukhuzana ibe hit, kodwa ayizange zifane nengoma kashuni umthekhala nengoma kaFandam. So ke okucacayo ngokusobala ukuthi ukudominate kwamabhinqa nokukhula kwamabhinqa it deserve ukuthi sibe independent. Isaluleko nje samahala. Ngifuna umsebenzi mina eKhosi FM engisabuyela futhi ngiphethiswe manje. So into eyenzakalayo ngiyanicela, ngiyanoluleka imahala nje. Ngizanina abaxhaphaza abantu nomavutisa ngekho nakha ucash nabantu bevote benze yonke into nani mabhinqa mhlawumbe ukuvota kwazi kahle ingoma yakhe ideserve uthathe nje isipose sengoma uyozihlela lapha. And kungcono mangabe uzothi uKhosi FM cela amabhinqa aqala ngo9 ahlukanisa unyaka wawo ukusukela ngo9 kuya ku10, bese kuthi from 10 o'clock kuyoshaya le u12, bese kuba izinto ezithi siyacela ukuthi ke nikezwe ithuba ingoma zomapiano, ingoma ezimnandi siyibona ukuthi ukuhlukanisa unyaka zinikezwe ithuba amabhinqa akhisho ngale kwalokho Khosi FM to be on record. Abacula abaningi bazo withdraw maka ongena ingoma yamabhinqa la engadeserve ngenxa ukuthi ibhotolo kakhulu manje zibhukuphuku nina management yoKhosi. Definitely we are going to lose the momentum yokuhlukanisa unyaka because into ezokwenzeka yini na iyona yokuthi abacula abaningi bazo withdraw ngoba mayike angena amabhinqa afika idominate into. So ke therefore siyacela ukuthi abangisise lokho licubunule ukuthi anike indawo yakho, cela ukuphuma inxiwa lethu ababhinqa sekhule ngokwanele. That is an open and honest opinion of this advice. Ngibuye ke ngizongena njengamanje bakwethu phinde futhi ke ngiselapho nje ngibonga ukuthi abantu akwazile ukuthi benefit ukuhlona konyaka ahlonipha futhi njobenza kusencane umfoka goba siyabonga mfowethu njobenza ukuthi encane amhlonipha ngokuhlonisa unyaka njobenza futhi kuFandam amhlonipha ngokuhlonisa unyaka akwenzile lokho ukhuzana umfoka Mpungose qala ngasenkandla mathakazana sabonga kakhulu ndlovu kaKhuba sebenza kube mhla kakhulu ngodlule ahlukanisa unyaka mfowethu eke namabhinqa onkana eke siyabonga kakhulu ukhuzana simbongele ukuthi uhlonishwe esigabeni sokuthi wahlukanisa unyaka ngonyaka odlule akuyinto enkulu yena asingeke siyithathe kancane. Sibinde sibongele nobaba uQhuzulini umfoka Sithole lapha owezindala zombili oyishabasheki samasiko olwela amasiko ethu ukuthi athuthuke ekumasathu awathi ukuthi siyabonga kakhulu kanza kwethu. Phinde ke sithi siya la esigabeni ke sokuthi ke kanza kwethu la
siphinde futhi sithi uhulumeni wethu siyacela ukuthi singajwayeleki kabi musa ukubulala ama-structures ama-pillars kazulu kwazi lento oyenza kunyazi lwezulu lokukhishwa ama-statement ukuthi unyazi luzoboshwa lezo zinto lezo you are provoking people on purpose so when people react then you are going to arrest them, you are going to bring soldiers and everything siyacela ukuthi can we find a peaceful solution washonaphi vele sengiphile bafowethu asimbongise uDr. Kehlelezi ngendawo yakhe akayivulile imzo lifestyle indawo enhle kakhulu nabantu bazojabulela kakhulu ihle asimbongise umuntu omnyama onento indawo eziningi ezinhle zivamise ukubonwa abantu abamhlophe kodwa ngoba umuntu omnyama asimbongise singamfeli wona nawe uzoba nomcimbi omkhulu la uzobe eyivula khona abantu abasupport behambe beyombona ngicabanga ukuthi nathi sobe sikhona yebo abasupport abantu into ama-business abantu abamnyama asingamfeli umono inhle kakhulu indawo yakhe inendawo yokuzijabulisa enama-swimming pool inhle kakhulu inendawo yokucisha ukoma noma ngabe kuphi ukoma asimsupporteni kakhulu umuntu omnyama umuntu wethu channel bafowethu ngicela ningakhohlwa ukusubscribe la subscribe bafowethu subscribe kakhulu lesinayo nepage Facebook ngicela nisifollow bafowethu ngiyabonga kakhulu kubo bonke abantu abayihluphayo ngoMzansi Trend nabantu abafuna ukubona iMzansi Trend ikhuphukile iphezulu isezingeni eliphezulu njengamanye ama-channel angengidedela amanye ama-clip ungazithiwa hhayi umfoko amahloko usesiqedela amadatha usekhuluma kakhulu angidedela ama-clip bafowethu niyibukele namanye ama-clip bafowethu ngiyabonga kakhulu danke bye-bye. Igcokama elisha umthandi nomfoko amancane umfoko seyanishishilisa ngithi ngomhla ka4 noma kanjani alivaliwe izwe ngomhla ka4 yobe ngavaliwe